uRamaphosa uqokwe ngo-elethu kwisishayamthetho sesikhombisa saseNingizimu Afrika. Emasontweni amabili edlule kubonakale ukungaqiniseki kwezepolitiki okungakaze kubonwe eNingizimu Afrika. UMengameli Cyril Ramaphosa usigcinile isikhundla sakhe njengoMengameli wezwe ngemuva kokushaya umholi we-EFF uJulius Malema izolo ngoLwesihlanu, mhla ziyi-14 kuJuni 2024. Emalungwini ePhalamende angu-339 avotayo, uMalema uthole amavoti angu-44 kuphela. Angu-283 aphume kuRamaphosa kwathi angu-12 wonakala. Amalungu e-ANC ePhalamende abhiyoze ngomculo ehalalisela uRamaphosa ngokuqokwa kwesokuba umongameli. Umholi we-DA uMnumzane John Steenhuisen uhalalisele uRamaphosa wathi abavoti bathathe isinqumo sokuthi banganikeza noma yiliphi iqembu inani eliqondile, okukhomba ukuthi bafuna abantu basebenzisane. Mina neDemocratic Alliance sibheke ngabomvu ukusebenzisana nawe, Mr President Cyril Matamela Ramaphosa, kanye nethimba lonke elizobe liyingxenye kahulumeni wobumbano wesizwe, kusho uSteenhuisen. Uthe izwe liyasidinga futhi njengabaholi kumele baqede isikhathi sokukhombana ngemino. UMalema uphinde wahalalisela uRamaphosa wathi akalingabazi ikhono lakhe, kodwa wamtshela ukuthi waphikisana naye ukuze adalule umshado wokunethezeka phakathi kwe-ANC ne-DA. Ukuqhudelana kwethu ngani bekudingeka ukuze silwe nokukhashelwa kwabantu bakithi. Siyakuhalalisela Mr Ramaphosa, singenele umbango ngoba sifuna ukukhombisa eNingizimu Afrika ukuthi asihambisani nalo mshado, ngoba wenziwe ukuze kuqiniswe amandla okubusa kwabamhlophe emnothweni nakwizindlela zokukhiqiza eNingizimu Afrika, kusho uMalema. Siyenqaba ukuba abadayisi, asizange sikwenze lokho ngisho sisebasha, futhi sisenqaba ukwenza kanjalo nanamuhla. Asinawo umlando wokuba sibambisane, kusho uMalema. UJuju wengeze ngokuthi i-ANC akumele ibize izinhlelo zikahulumeni ezihleliwe nguhulumeni wobumbano. Lana akuwona uhulumeni wobumbano wesizwe. Lokhu kuwumfelandawonye omkhulu phakathi kwe-ANC kanye nenhloko dolobha yabamhlophe. Umlando uzokwehlulela futhi unahlulele kanzima, kusho uMalema. Khona manjalo, uRamaphosa, uMashatile bafungiswe njengamalungu ePhalamende likazwelonke. UMengameli Cyril Ramaphosa kanye nephini lakhe uPaul Mashatile bafunga njengamalungu ePhalamende likazwelonke eCape Town International Convention Centre. UMengameli we-African National Congress uCyril Ramaphosa kanye nephini lakhe uPaul Mashatile babe phakathi kweqembu lokuqala lamalungu ePhalamende afungiswa njengamalungu ePhalamende likazwelonke. Namuhla kuphawula ukuqala kwePhalamende lesikhombisa lapho kuhlala khona iPhalamende likazwelonke elibizwe yinhloko yamajaji uRaymond Zondo. I-African National Congress isalahlekelwe yizihlalo ezingu-71 okhethweni lukazwelonke. Lehle lisuka ku-230 ePhalamende lesithupha laya ezihlalweni ezingu-159. uRamaphosa uqokelwe esikhundleni sikaMengameli. Ufungiswe kanye nowayengusotswebhe omkhulu uPhemi Majortina noRonald Lamola. Owayengungqongqoshe uMalusi Gigaba kanye noDina Pule nabo sebebuyele ePhalamende. Uma wonke amalungu ePhalamende esefungisiwe, okulandelayo kuzoba ukuqoka usomlomo nephini lakhe. uPanyaza Lesufi uqokwe njengondunankulu waseGauteng ihlandla lesibili. uLesufi ukhethwe ngaphandle kokuphikiswa. Uthi okumqoka kakhulu ukuthi kusetshenzelwe ukukhulisa isifundazwe. Angilutho ngaphandle kozakwethu, kodwa okubaluleke kakhulu ukuthuthukisa izimpilo zabantu bakithi. Ngiyabonga kakhulu ngokunginika ukuthi ngibe ithuluzi loshintsho. Ngiyabonga kakhulu ngokunginika ukuthi ngibe ithuluzi lenkululeko. Ku-ANC-PEC niphinde nakhombisa ukuthi i-ajenda yethu yobumbano iqinile futhi ayinakunyakaziswa. Malungu ahloniphekile, ukwehluleka akuyona into esiyikhethile, kodwa impumelelo iyimpoqo. Ukukhuluma kancane umsebenzi omningi. Masikhulise iGauteng ndawonye, ngiyabonga, kusho uLesufi. Khona manjalo, u-Audrey Motsoaledi we-ANC uqokwe ngaphandle kokuphikiswa njengosomlomo wesishayamthetho saseGauteng. uMotsoaledi uthatha izintambo kuNtombi Mehwe. uMotsoaledi uthi umsebenzi wakhe kuzoba ukusebenzela abantu baseGauteng.
Umsebenzi wethu lapha njengezishayamthetho ukusebenzela abantu base-Gauteng futhi lokho kumele kube semqondweni yethu ngaso sonke isikhathi. Ngiyacela futhi kumalungu ukuthi sonke siyicele indlu futhi ngiyazibophezela ekutheni ngizohlonipha amalungelo awo wonke umuntu endlini njengokusho kwemigomo yokuqala ngemithetho yendlu nanoma yimuphi omunye umthetho osiholayo ukuthi siphathwa kanjani. Abantu base-Gauteng esibasebenzelayo, hhayi izimfuno zethu, kusho uMasupi. I-ANC kanye ne-DA ifinyelele esivumelwaneni sokusungula uhulumeni wobumbano lwesizwe ngemuva kwezinsuku zokuqagela. Inkanyezi News ithole ukuthi i-African National Congress ne-Democratic Alliance when we sought to unite our country and to effect reconciliation. i-GNU We kanye are here ne-Patriotic now, Alliance kanye neqembu as directed le-Freedom by Party. the votes that our Lokhu people kuza ngemuva delivered, kwezinsuku to ezimbalwa work amaqembu together ehlulekile to ukufinyelela ensure that esivumelwaneni we sokuthi address the uzosebenzisana challenges nobani that they u-GNU face. ehlongozwa yi-ANC And this ngemuva kokuthi ukhetho lwangoMeyi luhlulekile ukuveza uphumelele ngokuphelele. NgoLwesine, umengameli we-IFP uVelenkosi Mhlabisa uthe iqembu lizozibophezela ekwakheni i-GNU ezingeni likazwelonke, ne-ANC ne-DA. UHlabisa uthe iqembu lithathe isinqumo sokuba yingxenye ye-GNU ngenxa yeNingizimu Afrika kanye nezakhamizi zezwe. Izindaba zangalesi sikhathi, stay connected, stay informed.